Çok böyle bir. Gaga, hauna mangala, hauna mangala, ha, una mangala, ha. Ungabona ukusayikela, mina ngimdala, kade ngafika mina. Suka. Wamhlamba bekuthulele ngibona mhlawumbe insizofika kanye kanye. Umuntu asimgwazi ngenhlabela. Yes Lembo. Hey. Asigwazi ngenhlabelo. Asimshaya umuntu mase wini. Uma kwenzeka kube khona iphuthelezeka la ngikhona ngibhekele wona. Tamam mı? Ne çok hep, ne çok. Ya, ya gel bir sen. Ya. Come on, man. Get the man. Get the man. Oye, ongea kubali. Kabul edeceğim. Bu da sohbet. Limaza koy, yaz. Shoot! Force him, force him, force him. Shoot! Prepare, Darren! Let's get this son in hand! Luanda! Luan! Mukawlam! Mukawlam! Mukawlam maj! Hot! Mukawlam maj! Mukawlam petrol maj! Mukawlam maj apela! Mukawlam! Handot! Handot! Handot!
Uzela, ungabale. Uzela. Ungabale, wozala. Wozala. Unjani? Ungabale. Ungabale kahle. Isiphelile yazi. Uye mfenga. Uye. Uye manje. Unjani wena? Unjani wena? Unjani?